Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke isematheni before nje ngihlale kodabeni. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe ke indaba ezibhlungu, indaba ke nje ezibhlungu for abalandeli bothando nesithembu. Umzansi Magic usuveze ke indaba ezibhlungu, indaba ke iphoxa abalandeli abaningi bothando nesithembu lapha kwi social media. Baveza ukuthi ke uthando ke nesithembu liyagcina ke ukudlala kuloke leli week esikulona. NgoLwesine bayogoqa ku season 8 wothando ke nesithembu, bayogoqa ngayo ke lapha ifinale. So kunjalo ke mbukeli indaba ke lezi iphoxeka abalandeli abaningi bothando ke nesithembu ukuthi ke kuloke leli week bayagcina ke ukubuka lona uthando ke nesithembu. And okunye ke mbukeli before ngivale ngangivezile ke before even now kumzansi Magic wa confirma ukuthi ke izingane zesithembu ziyabuya ke for season 3 izoqala ngazo ke lapha i25 zika May. Indaba ke lezi ezimnandi kubalandeli bomndeni walapha kwaMseleku. Zinjalo ke mbukeli izo ke lezade ngikuphathele zona indaba ke ezibhlungu kubalandeli bothando nesithembu. Ngizobuya ke mbukeli nama updates ngikutshela ukuthi ke isizini entsha yothando ke nesithembu izodlala nini and yonke ke into ihamba kanjani ngomndeni wakwaMseleku. Yazi ke mina ngihlezi ke ngikhona for wena. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke futhi usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.